Sawubona Macengwane. Ngizohoxisa amazwi engeke ngawasho ekuqaleni. Siyabonga futhi ukuthi ulwele into yakwaZulu. Siyakwazi walwa nakubaba uNcamalala, uyawulwela uZulu, awuqali namhlanje. Sithathe ngesinxele ngenxa yendlela obeke ngayo uma ukhuza umhlola uthi lezinja usho thina. Noma ukhuluma ngamageyisi into eyodwa Alphabet Gang. Siyabonga ukuthi ulwela uZulu, ngizobonga ukuthi ulwela into yakithi kwaZulu ukuthi sigcine amagugu ukuze sizoprotecteka ngisho ezikhukhuleni ezingaka, ezinkingeni ezingaka eziba khona. Uma sisagcina amasiko namagugu wethu siyoprotecteka ezintweni eziningi. Futhi sicela ama-platform ukuthi kufundiswe ngabantu. Siyazi khona abasuke befakwe ukuthi bahlukumezeka kakhulu, uyabona, hhayi ukuthi bazaliwe bekanjalo, uyabona. So kodwa sicela ukuthi kube nezindlela lezi zokuthi abantu bafundiseke nokuthi kumele bebehave kanjani, kubaluleke kanjani izinto zesintu ukugcinwa, imingcwabo ihlonishwe kanjani. Uma sinama-platform wokukhuluma ngalezi zinto, sokwazi ukuthi size sifundise nabantu ukuthi kubaluleke ngani ukuhlonipha isintu, uyabona. Uma ni-addressa izinto Cingwane, sicela ukuthi nje as for ebutabanini, uma u-addressa lezi zinto ungayitotosi into ebhedayo, kodwa sicela ubeke ngendlela yokuthi ngeke kubukeke ngathi kugqugquzeleka udlame, uyabona, ngoba kunabantu nje abazonda nje ngempela. Wena uzonda umuntu ohlukumeza ilungelo likaZulu nezinto zakwaZulu, kodwa cela ubeke kahle Cingwane, uyabo. Kubuhlungu umfundisi emiphezulu epulpiti abiza abantu ngezinja. Sadalwa ngane zakwethu, sicela nisihloniphe. Uma ni-address into enihlukumezayo, ni-addresse ngenhlonipho. Nathi singabantu, sidaliwe uThixo. Ngicela ukudlulisa nje nokukhulu ukuxolisa eNdlunkulu ngezinto zesintu, amagugu akwaZulu, ukuthi siyawaxhaphaza ngapha ebutabaneni, senze uma ithanda. Ngiyathoba, sicela intethelelo kakhulu, ngeke kuphinde kwenzeke. Sizoyalana manje. Umuntu oqhubekayo enza umacabuzana phansi kwemvunulo kaZulu athathelwe inyathelo, angathukwa, kukhulunywe kahle, kube nesinqumo esizophuma ukuthi umuntu owenza so. Ngiyabagqugquzela bonke siku-Alphabet Gang ukuthi uma usithanda isintu sakho, yenza into ethile ngoba siwubulili obuhlukile, ngeke sakufihla lokho. Singobulili obuhlukile vele. Ngisho imvunulo, omunye usuke egqoke isidwaba, omunye egqoke ibheshu. Uma nenye indoda mhlawumbe amaZulu owu-2 sebegqoke amabheshu bowu-2, hhayi ngane zakwethu, uyabona. Ngicela ukuxolisa kubo bonke abathintekile ngendlela uNgizwe Mchunu abeke ngayo, bathinteka babona ukuthi sekuyovuka udlame. Ngicela ukuthi nilwele ingane zakwethu kubantu ababhekisa inzondo kini. Uma kunendlela yokumbophisa, umbophise. Uma kunendlela yokuthi uxoxa naye, uxoxe naye, angakujwayeli kabi ngoba uku-Alphabet Gang. Asisizwe lesikhalo, sihloniphe izinto zamagugu akwaZulu. Siney'nto zethu guys, sorry, siney'nto zethu, amaflege wethu, imbala yethu.
Akekho osixinayo ngempela ngane zakwethu, iqiniso limsulwa malimile. Akekho umuntu osixinayo ethole seyifaka imibala yethu yayiflege. Yini kanti esihluphayo ukuthi singashadi ngezinto zembala yethu yeflege size esishade emvunulweni? Cha, ngishintshela impela ke manje, shintshela impela, ngime eqinisweni. Ngizophendula bonke nalaba abathina kushuthi siyacwaseka ngoba bakhona abantu besimame abasebenzisa into zamadoda. Yini bengabakhuzi labo, kukhuzwa itabane? Thina sinoNkulunkulu, sinentobeko. Asingangeni ingane zakwethu ukuthi ubani benzani, okwesifazane okwesilisa, izokhuluma ngetabane. Sinentobeko, sinoNkulunkulu, siyazazi sidalwe uNkulunkulu. Asenzeni kahle, thungisani iy'mpahla zenu zamaflege enu, nishade ngazo. Anganabo labantu aba-straight, abasiphazamisi, bashada ngokwabo, bashadi ngey'nto zethu zeflege. Ziyahlonishwa le eceleni, zisebenziswa yithi sodwa. Asihloniphe uZulu ney'nto zabo. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyathobeka, ngiyayi-understand-a lento konwe ngomlomo, cela kulungiswe ngomlomo. Ngenxa yobude bendlela sizogxobana iy'ngane zakwethu, amaphaphu phansi. Labo esebekhombisa inzondo enkulu ngokuthi bathi ucingwane, umacingwane, ungizwe uthe. Hhayi, cha, uyobuzenzela wedwa ukonakala kwakho. Imimoya phansi ingane zakwethu, leli zwe liyolungiswa yithi. Ziningi izinto okumele sifokhase kuzo siyizwe esibhekene nazo, imisebenzi kayikho. Uyabona nje manje lento izosibambezela ngenxa yokungafuni ukubonisana, sidlule kuleso sigameko, sihloniphane, sihloniphe into zakwaZulu. Lento kuzoba undendende, kubambezeleke ubusela loko abalwa nabo obaba uMkhwanazi, kubambezeleke yonke into okumele ilungiswe. Leli zwe lingelethu, lolungiswa yithi ngokuhloniphana, ngokuthobelana, ngokuvuma ukuboniseka. Siyaxolisa kwaZulu, siyaxolisa. Ngeke ngibale ngamagama ukuthi nesilo sethu kwaZulu, oNdlunkulu, yonke lo, ngeke ngibale ngamagama, ngingashonila ngengane zakwethu. Kodwa nje nguzwane emahlabathini, ngizinze ePitori, ngithi mina ngizodlulisa ukuxolisa ngane zakwethu. Siyaxolisa kakhulu, ngeke kuphinde kwenzeke. Siyayiqonda imeseji, nathi siyacela nisiphathe kahle singabantu. Uma nikhuluma nathi ningasibizi ngezinja, ningasibizi ngayo yonke lento lena, kube nokuthula eSouth Africa. Ngiyabonga. Bye. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Lona ngizwane udume kakhulu lapha ku-TikTok. Ungumake-ke naye lo ku-LGBTQ community ushadile unebafade. I think 2 or 3 khona lapha. I'm not quite sure about the number. But she was basically apologizing to uNgizwe Mchunu, saying ukuthi uyakhumbula ivideo yakhe la yendile aphendula uNgizwe Mchunu kulula khulumile akaphendulanga kahle. Uqinisile uNgizwe Mchunu vele akumele bona as gay people mabashada or balubulana bagqoke imvunulo baqabulane ngayo, nabo bagqoke phela impahla tabo leti mabalabala. Washo nje ukuthi uyaxolisa yena yawadi imithetho vele, njengoba uMax Makhanya shilo vele imithetho yena yawadi imvunulo ukuthi ibaluleke kangakanani. Uthi uyaxolisa kakhulu kubo bonke abantu bemaZulu nebantu abaphatheke kabi ngalokhu laba kubonile ngalesikhathi umZulu nemXhosa abashada bagqoke imvunulo. Please do comment what you think below down on the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.